esahambela kude nawe. Ngicela la ngikhona ukusuka khona nawe siye phambili. Angisafuni ukutholakale ngingekho eduze nesandla sakho. Izulu lifuna kwenzeka like libabezeleke selinayo into elizoyenza lishoda ngomuntu elingenza ngayo. Kufana nalabantu abaphila impilo yokucabanga ukuthi umuntu ukholwa ngoba ethanda. Ngoba sineshwa ley'nto ezitshela zihlakaniphile kanti seziwula. Ley'nsizwa ezitshela ukuthi zihlakaniphile ezinye seyizenza umlomo bathi ba-serious kanti iy'wulula zogcina. Njengomuntu ophila kaNkulunkulu kuNkulunkulu. Zophila lento akekho umuntu ozizonda njengomuntu ophila kaNkulunkulu noNkulunkulu. Uma usuhlala ekhaya uyokwazi ukuthi ngiyamdinga uNkulunkulu. Ekuseni mawuvuka awuvuswa i-alarm kodwa uvuswa uNkulunkulu. Bakhona abalala bewacuphule akhala kwashutha basakwazi ukwezwa ngoba ukuphula akusekho. Ngekho umuntu ohlakaniphile uNkulunkulu. Njengoba uhleli lapho phansi awuhleli ngokuhlakaniphile. UNkulunkulu ewacibile lapho uhleli lapho uzwakale bonke abantu bethi akasekho. Akekho umuntu oyingqondo yobaba wakho futhi akekho umuntu onamandla okuphumelelisa ukuphila kwakhe ngaphandle kukaNkulunkulu. Usathane sefuna ukuqeda nawe ukwenza ube ungaphila ngaphandle kukaNkulunkulu. Alikho iqili elingazikhotha. Enye nje yezinto elula ejwayele ukuyisho kubantu ukuthi khona sekuthiwa ekuseyintweni usubona ngathi ukholwa into engekho into. Uma ngempela ukubuka nje nawe ngamehlakho with your naked eyes ukhona umuntu ukuthi ukubuka onjengabo ngathi angekho into. Kanti izinto ngithi ukholwa into ebhayizi ukuthi umuntu onjengabo uyabhayiza. Fulani ehlubuke phela nawe nje ukukhathalisa izinto uyabona ukuthi no ungathi-ke akubhayizeki ngoba akekho umuntu ongathi uyabhayiza nje. Ngikhuluma ngese-University of Zululand. La iy'ngane ziy'tshela ukuthi babushezi ayizindaba. Ngathi mina wey'tshudeni fulani amehlobo akusuka umuntu oyedwa ngaphakathi kwenu othi ukholwa into nje ngokubhayizela. Kanti izinto uma ungathi leli vangeli elibambe mina eliphikisa mina ukuthi
ngoba usasana kamlutho nje abenze kube sengathi uyazi into kusho umuntu ephoqele iboxa athi mina ngeke le nto le tharafazi into ayike iqwele usho umuntu isibuka isithalo babuka wena buka mina isibisi yokhuluma ngaso nathi Angizelanga nje